Nawu umbuzo, nayi inkanakana esibhekene nayo la. Ngicela ukuthi ningihlaziyise. Ngifuna ukuzwa imibono yenu. Asike sithi unengane yentombazane. Maybe una-16 or 17 but useyiqalile ukubona bona. So njalo ekuseni uma ephuma eya esikoleni eyogibela imoto kamalume, itaxi noma ibhasi, uyamphelezela uyombeka esitobhini. Bese kuthi ngelinye ilanga kwenzeke umphelezele ufike esitobhini. Ngalolo suku lolo uthola ukuthi uzothi ufika umbeka esitobhini and then mase ubuyele emuva. Yena adecide ukuthi ngeke aze ayithathe i-transport ezomisa esikoleni but uzothatha i-transport noma uzobizwa i-boyfriend yakhe. Bese kuthi ibhasi, no let me just say i-transport le abasuke beya ngayo esikoleni ifike ibathathe bonke abafundi abakhona esitobhini bahambe baye esikoleni. Along the way kube khona ingozi. Kuleyo ngozi leyo kulimale wonke umuntu okuleso sithuthi leso. But ingane yakho yona nhlanhla leyo ingalimali ngoba iyeka boyfriend. Mese wena mzali wayo uthola i-call ethi kule transport egitshelwa ingane yakho njalo ekuseni kwenzeke ingozi, kwalimala noma nje let me just say kwafa almost wonke umuntu okade ekulelo bus noma kade kuleyo taxi or kade kuleyo moto. Mawuthi uyafona uzwe ukuthi hayi man eyikonakele ngempela as umzali, but bese uthola i-call from ingane yakho ithi mama noma baba ngi-right la ngikhona, angilimalanga. Yes. Bese uthola ukuthi njengoba ethi akalimalanga or akabanga involve engozini, uthola ukuthi kade yeka mfana. Wena wazi ukuthi uya esikoleni but akalimalanga ngoba kade yeka mfana. So umbuzo wami uthi ungathini kumfana owabiza noma obize ingane yakho ukuthi imvakashele ngosuku lesikole kanti i-transport abayigibelayo izoba sengozini kulimala abantu or kufa abantu, or let me just say kufa abafundi or balimale? Ungathini? Asihlangane kuma-comment.